kodwa ngingayisho enyangeni yezulu. Yabona ke enyangeni yezulu cha ngingayisho ngoba angiphumputhi angizwanga ngendaba. Inkosi futhi ilanga ikhulumanga kanye. Umuntu owayenesineke uma ekhuluma into ihlala ikhuluma hlala iphinde. La enyangeni yezulu engakubamba mina kwangenza ngasinda ngoba yayisho kahle inkosi la. Ithi ubaba mina wanithembisa ngami yayisho kubantu abadala phela ba. Wanithembisa kodwa mina nginithembisi lutho. Amazwe elanga lawa ekufanele ngikhuluma into yayithe umfundisi kufanele uma ukhuluma into ongathi uma kuthiwa kwehla isitebhisi phezulu esinomlilo osiyibombo ufike sithi ngqe phambi kwakho kuthiwa lento uma uyikhuluma iqiniso gibela la sizocisha kodwa uma ngayeli iqiniso uzosha. Ngisho ukuthi ke kukhona into uma usuke wayizwa into osuke wazi kahle ukuthi cha noma sengifika ngale ngeke ngibuzwe ngale nto ukuthi ngangithini. Ilanga lalikhuluma lokho lithi kodwa ngeke kulamaphekona lawa angakathi uyabheda namhlanje. Ngoba evele esho njalo kodwa akathi ethi kodwa mina engikwaziyo sagcotshwa sababa babili noSibanibani esho inyanga yezulu. Ngelinye ilanga ilandela ulimi lwethu ithi sagcotshwa sababa babili nobaba omncane. Angikwazi okunye. Hayi kanye. Hayi kanye. Cha hayi lokho ayikhulumanga kanye angasho nje umuntu. Iziphindi ithi niyabona maNazaretha. Niyasibona lesi sihlalo engihleli kuso. Ishiphethe inkosi impela mina. Isikhoma la ngemuva ithi la kulesi sihlalo ngeke ahlala umuntu uphaqala. Yathi ngeke ahlala umuntu ongakhonjwanga umno kaNkulunkulu. Ithi noma kungahlangana ihlakaniphi zala eNazaretha. Abantu abahlakaniphile. Izithi njengalelo langa ngoba phela amaNazaretha bakhona abantu abathi bahlakaniphile. Ithi akhona futhi namaqili. Ithi kodwa engizonitshela khona iqili lamaqili uShembe. Isihlakaniphi seyihlakaniphi uShembe. Phela. Ithi ke noma zingahlangana lezi zihlakaniphi zimikhethe umuntu zithi akahlale kulesi sihlalo. Kodwa engakhonjwanga uNkulunkulu ithi uNkulunkulu uyombulala. Sesikubonile ke manje. Sikubonile. Phelile ingane kaBaba sibulawa yithina abantu. Zakhe sasingazi ukuthi kokwenzeke enganeni zakhe. Engisho ukuthi ke enyangeni yezulu cha uNkulunkulu akawagudluzanga lamazwi enhlizweni yami yona impela angisindise kuphela ngathi mina hayi. Kwakukhuluma uShembe. Kanti sizobamba ngoba phela kwakukhuluma yena hayi. Sayibamba indlela. La nje sekuzothingweni kuza nje nothingweni ayi angikaze nje ngingabazi kwafika nje khaxa. Onyazini nje izolo nje. Nginofakazi mina ngeke ngamtshela nje omunye ngathi wena ufakazi wami. Ufaka umkhona umbangeli wangapha ngento okuthiwa uGasa uphinde omunye mhlambe nizomazi lo uMdamba. Yabona uMdamba esihlahleni ngokudubesa yena sasinabo. Kwathi nje uma kumenyezwa leli igama. Kwathiwa amen uyingcwele amen. Elami lavethi hawu. Niyabona ke bavakeli mina sengofa ngiyiNazaretha kuphelile. Nami ngingasho ukuthi kwakufikiswa yimi usho ukuthi kwakufikiswa uNkulunkulu. Kwaphela nje ngisho onyazini kaze kube khona ngisho omncane ukuzaba ungabangabaza nje ngangalwazi ke ngisho ukulwazi ngoba umuntu phela bengajwayele ukuthi ahlale ebuhleni. Ngangazi khona ukuthi likhona kodwa ngalwazi ke ngisho ulwazi ngiluqale mina nje sengilubona nje sesihola uthi nokulubona nje ukuthi hawu kanti uye lo
kusewubhuti engisho ukuthi ke ilokho nje kodwa inyangeni yezulu into impela eyangigqilisa kakhulu ingoba uBabilanga wayekhuluma ngalento wayikhuluma phambi kwehlwele engisho ukuthi ke khona omubi ngoba kwaphenduka bona esasinabo enye insizwa sikwaMashu ibuza kulaba yayisanda kuphenduka yakwangeya kwadlula isibongo ngaphesheya kothukela ithi lensizwa ake ningitsheleni kusekubi impela ithi ake ningitsheleni njengoba laba bantu isho thina ngwethu laba bantu bathi laba bantu bagcotshwa bobabili ikupho kuyikhona angithi ke lapha ehostel phela umuntu ukhuluma ngapha nje uyamuzwa nje ngoba kuhlukanisa udonga bayaphendula ke kodwa yabona Ayikholwa lensizwe ibuzayo. hayi sina zahle kodwa kathi iphenduka nje ithe iphenduka nje yahlangabezana nalokho Sathidekile. Manje yona sifuna ukuzwa la ukuthi lento inkulumo ekhulunywa yithina iyiqiniso yini uthe omunye walapho uthi hayi bagcotshwa babili kodwa lona akagcotshelanga ukube ahole ibandla wagcotshwa ukuthi kube inyanga ahambe ahambe lapha abantu noma futhi akhe isibhedlela ubaba omkhulu wathi futhi uyokwakha isibhedlela hawu wabona ukuthi hawu wangena omubi madoda bashintshisa lo muntu ongazi lutho ke batshela lo muntu ngoba kazi bayidusa ke wasubona ukuthi nomubi uhlasele kuthina Kodwa lama ngangaka abopho maphekulu kusuke sekwenze njani? hayi bakithi angazi impela ngoba bona phela uma ukhuluma ngendaba yalezi insizwa esasinazo impela okuningi kwakhulunywa uBabilanga siyakwazi kodwa bona bayabelwela ukuthi ayikho indoda engathi izele kusuke nje umpwaba yohlala esihlalweni bayithatha njengento yasemhlabeni kanti owenza lento wayazi ukuthi wenzani uBhombela njengoba wayebagcoba bobabili nje wayazi into ukuthi wenzani omunye wabo masingena la wabo labo maphekulu kwakuthiwa uDangazela owathi khona futhi ngelinye ilanga kuyo leyo owathi niyabona insizwa Nhlasude ayikho into ongafanele yenziwe kuphela kufanele kudutshulwe yena baba omncane hawu uthini namuntu Nazaretha baba futhi ekhulele khona phambili wafundiswa uBabilanga wazi kahle uyayazi yonke lento engikhuluma ngayo babe ngaphambili ngisho nakuthina ngokukhulu ayike kithe kwathi phatha athi inyanga yezulu mayisilapha nebuhleni ngezwe mina kuthiwa uDangazela kade ebonakala ebuhleni ukuthi uzocela intethelelo lami lathi hey kulabo njathi mina uDangazela ngomkhumbuza ukuthi Dangazela nje ubuzocela intethelelo njena kodwa qala ngokuvuma kuqala ukuthi wathi inyanga yezulu ayidutshulwe ngoba mina ngakuzwa ungale kwendlela kufanekisi kungcono kodwa uqale ucela intethelela ngisho ukuthi ungayiceli kodwa kungcono ucelele yokumdubula kanti ngiyadlala mina ngisho ngoba ngamboni uDangazela ngathi ngiphume emsebenzini kwakuyisabatha ngiphuma kade ngisebusuku ngathi ngehla nje eBhiliye station ngathi mangithi emarobotini sengikhuphukile sengiphumile estation emarobotini sahlangana noDangazela yena uye emsebenzini hawu Ndebele hawu emarobotini yena uzale mina ngiyale wabuya sabuya naye sayisawelela lapha kimi uthi hayi Ndebele ubona ngibuya nje phela ngeke ngabuyi noma ngabe ningemumva kwethu ngeke ngabuye insizweni kade sinazo ekukholweni Usiyashiya lapha eChameni
Siyashiya ekuphakameni manje. Usewashiya phela. Vele usewashiya. Usho ukuthi wona useshiye ekuphakameni ukubuya ezenene. Yeah. Uthi kimi, hey, ngifuna ukukutshela, ngifuna into ethelelo manje. Uthi uDangazela kimi uyangibona ukuthi njani, hey madoda. Ububukela ubuso bungaka. Udangazela amehla phakathi. Angazi ke uthi yabona nje bangibukele kangaka nje. Ngithi mina yebo. Uthi hayi ngiyabona ukuthi ngizofa. Laba abantu esinabo ngoba sasithatha isinqumo ukuthi oyoyeka kufanele abulawa sengamane bengibulala. Kodwa uma ngeke ngathela into ethelelo la kobe kuphelile. Yazi ukuthi ngashokeka ukuthi uDangazela uthi imali. Uthi ngathi ngilele ebusuku. Ngabona uma uMandlovu okokuqala. Uma uMandlovu ke uma umdala welanga. Umuzi wakhe nje iwona lo sesibusisweni abase bengenise kubona ithemba ezinhle. Umuzi kaMa uMandlovu ke lo. Ekuphakameni ngiyabona. Uma udlule ekuphakameni. Unyuka lapha kwe-Afrika ke ngokomthetho. Hawu uthi wathi uma uMandlovu wangibiza unegama eliqanjwe ubabamkhulu uDangazela wayethi uMakula. Wathi lo gama waliqanjwe ubabamkhulu. Uyena uMakula. Uthi wasethi uma uMandlovu weMakula. Nenzanda ekuphakameni. Uthi ngathi mina masiyasonda. Wathi yini nisonda? Njoba nenze njena nje emzini kaNkulunkulu niyasonda. Wasethi woza la. Kwakhona indlu kaMa uMandlovu ekuphakameni ayakhiwe ngesitini imamayela ngaseduze komgwaqo nje kodwa uphakeme umgwaqo. Uthi wathi woza la uthi mangifika la lapha kunewindi elikhulu kodwa limbozwe ngamakhethi into wafika uma uMandlovu kalivula walethi dwe. Wathi awubuke phakathi ubalo. Uthi ngabona aManazarethe kulendlu ayibonakala ukuthi phelaphi. Ngabona aManazarethe kungekho. Ungabona ucela uthi ngabona uBhombeni ehlezi esihlalweni. Ngabona ilanga lihlezi esihlalweni. Uthi ngabona inyanga yezulu imile. Ikhuluma lezi indaba. Uthi uma uMandlovu lento eniyenza uyabona ngisho ezulwini nango kuyena. Njengoba ubabona laba behleli phansi nje uye lo nokuyena njengoba kuyena nala emhlabeni ophethe inkonzo. Uthi waselivala. Uthi kwaphela noma inyanga. Ngathi ngithi ngilele ngabona ubaba ilanga eqhamuka. Awuthi ngase ngibona unanga ubaba ilanga uthi weza kimi. Uthi ngase ngiyaguqa. Uthi wathi noma efika kanje eduze kimi ngabona sekukhona itafula elisihlukanisayo. Uthi ubaba ilanga wafike wathi kimi weMakula. Ubalo uthi uzomdubula. Uthi ngathi ngisathi ngithi nathi ngibuza ukuthi mina ubalo sizothi umdubula. Uthi la etafuleni sekukhona isibhamu lesisincane. Hayi. Etafuleni. Uthi wavele wadonsa lesi sibhamu ngishaya ngenhlanganezela yalo njengoba ungibona ngivuvukele ngingaka. Kungakho ke ngithi Ndebele noma bengangibulala kobe kulungile kodwa uma ngingathola into ethelele kobe kuphelile. Ngoba nami nje ngangazenzi nje sayenziwa nje umoya omubi kodwa ngiyakwazi lokhu. Uyezwa umuntu esesosizini. Uye emsebenzini mina ngibuya khona. eBhiliya naye nje la khona uyezwa ukuthi ngikhuluma into eyayikhulunywa uyena. Wawungabe sasho-ke wawungabe sakukhuluma okunye kuyena uthi wena kufanele ucethe hayi ngavela ngabona ngathi uShem sehambe phambili. Elami lathi nje kuye uma uyitholile siyokubongela Dangazela. Elilandela la sengithi mina kodwa kuShembe akakhethi ibala lamuntu. Ngase ngiya kule ngoma yakithi ka16 ungiphe baba indlebe. Ngithi mina uDangazela ivesi isibili uyathanda abantwana bayisolayo.
Usumakha. Sengimakha mina manje uyathanda abantwana besura hayi dangazela nami ngikhulekela ukuthi ithole intethe lelo zami uzoyithola wayagcina itholile dangazela Wabuyela ebuhleni. uhambe seyiNazaretha bafika ekhaya bezomfuna bafike bangamthola bashaya inkomo zakhe ngenhlamba Oh. Igebengu manje. gebengu engisho ukuthi ke izinto zaleli bandla cha enyangeni ngabuyiswa into eyangilokhuza kakhulu ngamazwi enkosi ngoba ngangiwezwile ngathi mina hayi sonke nomfundisi uMakhwaza siseyinhlalo sothi ukuthi hayi sasimuzwa kahle nje ubabela ngekhuluma uShembe wakhuluma yena manje sesiyobona khona ke sesofela khona ke kwakwasho futhi yathi mesingenile nje esihlalweni sa lesikwase kusho ukuthi nango kuyena lakhubuka ibandla njengoba namhlanje wayeshilo uBabilanga wathi hayi uNkulunkulu abantu sababambe ngamabomu kodwa ukuthi usafuna indawo ngoba le ndawo incane sikuyona uma ubheka wena lapha ekuphambeni babe ngahlala phela abantu nazi nezimoto edlule emgwaqweni kwakungeke nje kuze kulunge nje lutho uNkulunkulu ke okusho ukuthi uma usubuka ngoba uma usubuka kuyafakazelana nokwasentabeni uNkulunkulu endaweni yakhe uma enithanda ngeke anikhiphe kahle ngoba bangasala abantu abaningi unikhipha kabana kube khona ngathi impela kuyanihlukumeza ukuze nisuke kule ndawo bese bakhetha kabakhe uyabona nje phambili kube kwakuphunywa nje kuthiwa hayi manje sesiyaphuma phambili hayi ngiyakutshela kwakuba inkulungwane zaziyosana hawu singashiya umuzi kaNkulunkulu manje kodwa ngoba kwakukhulunyiwe hayi sathi hayi mayithi inyanga yezulu uma bengayifuni isiyembeka nathi siyembeka Amadokodo konke kwasala uzokwenzani kwasala ngoba ngcono kubantu ababevele bengasenyangeni yezulu ababe kulolu hlangothi olungale komgwaqo masingapha olungakwabheka uZulu ilona hlangothi ke olwasalayo lo